Kosini, this is the power of healing with Utabi. Ungowekhethelo, ubuhlekazi. It is a Tuesday morning. I was meant to do the video yesterday but couldn't. Anyway, so this is probably a video yami. Angize ngithe ukugcina, but most of my videos manje sewazotholakala back on, or most of my spiritual teachings videos azotholakala back on the EYT. Nayazi YT angithi. Yeah, as a self-initiate, when I started my journey, I was taught ukuthi i-journey yethu is not really about quantity but about quality. Thina, the focus is more on the quality that you, or quality yomsebenzi wakho than abantu abakulandelayo. So ngibonile ukuthi kunezizathu ezingenza ukuthi ngibuyisele back my teachings to EYT. Kunalento guys esinayo, and a very interesting about us as self-initiates, ukuthi we are so underestimated. Yazi, like when you speak of term self-initiate, yeah, uyabona na ukuthi iyanyatswa, because the mindset is, or umqondo uthi asazi lutho, until we open our mouth, or until we start ukusebenza. That's when you get that respect ukuthi how I thought lento ihlukile, or we go through the very same processes enogobela phakathi. It's just that owethu ugobela akabonwa, uyabona ngamehlo. So it's very interesting ukuthi masihlangana nabanye abantu who are healers, and uyabona umuntu akuteste bese athola ukuthi you tick more boxes than they thought, and yeah, I understand. So it's imnandi ngaleyo ndlela, because silo hlobo labantu olufihlekile. When I spoke of quality, asi wawo wonke umuntu, asibekelwanga wonke umuntu thina. Angeke uze uthole inkosi iya mhlambe amakhosi kuya noma ubani. Angizami ukuyigcaja noma mhlambe ukuzenza ngcono, kodwa okwethu kuhlukile. So for me, I think kusazofanele ukuthi ngelinye ilanga sike sinifundise ukuthi yini kahle kahle i-self initiation. And I think we've done is ngcono so far, or until I think sesikwenze okuningi so far in terms of trying to teach people, but inkinga iba sekutheni asinama followers, asinamathwasa. You are only meant to mentor and give spiritual guidance. So iba inkinga lapho ekutheni manje if ayilento or ayihila or ane calling, why angana sinabo abantwana just that okwethu akufani thina asigeneleli. You see, with i-journey ye-self initiate akunakuthi une duration yokuthi uqala nini uphothula nini. Thina sinayo leyo duration leyo, asinaso leso sikhathi. Ku-self initiation, the most important thing is the pace ne-time. I-pace akuhambe yakho, kodwa kuhamba kulaba abakuphethe your guides nesikhathi. So akubalekile ukuthi uqede nini, wazi ini this year, uzowazi ini next year. That's i-journey yethu.
on its own. But I'm not lapho kahle kahle ku-explainer kakhulu i-self initiation in this video. But I just wanted to highlight ukuthi it doesn't mean when I don't go through mangukusiza ngingayi-act out i-drama ngenze ama-trends nani nani ngibhodle, doesn't mean angikwazi umsebenzi or angiyazi into engiyiyo or angiphiwanga. Okwethu akusebenzi ngaleyo ndlela. We don't act out. We don't act out. Ma wenza lento engiyenzayo, I'm focused on what I'm doing. Not ukuthi fanele ngize kuze kube nama extras. So interesting my figure lapho, the underestimation until uvula umlomo wakho and then we understand, because thina sisebenzi nge-experience, asisebenzi nge-experience ukuthi sengikulomkhakha isikhathi esingakanani, akusebenzi kithi kanjalo lokho. Thina yonke into regardless of how many people have helped ihlala iyintsha, because akufani abantu abaza kuwe abanazimo ezifanayo. Noma ngabe sometimes izimo ziyafana kodwa inqubo mgomo noma inqubo ozoyenza ngayo ayifani. It depends on umndeni lowo nabadala bakulelo khaya nani. Yonke into yethu is dependent on abadala okhokho bakulelo khaya, not wena ukuthi wazini. So yeah, so ngingene kunkulumo yami namhlanje. Kunalesisho sesintu esithi kunalento yesintu ethi, sorry not isisho but lento yesintu ethi umuntu makadlulele emzini womuntu kaye kugezwe lowo muzi. Umuntu makadlulele endaweni ekungasikhona ekhaya uyalandwa, angithi? Yeah. Mawudlulele endaweni omzini womuntu kuyagezwa lelo khaya or abalapho bageze lelo khaya. Mawudlulele endaweni engasiyona kini umoya wakho uyalandwa. Kusho isintu, akusho mina. Manje kukhona engifuna ukukubuza engibona ukuthi because silahlekelwe ngendlela yokuthi ezinye izinto or eminye imoya esihamba nayo akusimi imoya esithole because it was meant to or it's enjoyment. Asitholanga because si enjoy impilo, but eminye uyabona ukuthi lo sokuumoya. So mangabe umuntu edlulele endaweni mhlamba sithi endaweni lapho e-tavern or e-pub or lapho ekuthengiswa khona mhlambe chillers spot, you mention a few, kwenziwa njani lapho? Because honestly speaking angaze ngibona umuntu ayolandwa mina bahamba bayogeza leyo tavern or umuntu alandwe lapho. So uthole abakuleyo ndawo bese mhlambe ba-cleanser the place. Ngizobe ngiqamba amanga, angikaze ngikubone mina personally kwenziwa lokho. So now, and siyazi ukuthi kunalento yokuzila esintwini ukuthi mangabe into yenzeke endaweni ethize, leyo ndawo mhlambe kuke kuzilwe kuyo for 1 month, let's say for a business, kukhona lapho mhlambe ama-functions angeke asayenziwa because leyo ndawo leyo kuzilwe for that month. Now especially mangabe indawo that is owned by umuntu omnyama, sisho njalo. Now to pay respects, angithi it is to pay respects to the bereaved or something. So now kwenzakalani ke mangabe umuntu edlulele endaweni yenjabulo, as I've mentioned? Because guys, how sure are you ukuthi nisaphuza ninodwa? How sure are you ukuthi lamatafula enihlala kuwo every weekend nisaphuza ninodwa? How sure are you ukuthi le savannah ne brutal fruit ne corona ne flying fish eniwaphuza kuseseyiwona? Ngoba ezinye izinto sithi sibanjwe izinto
mhlambe thina esizikhethele or inqumo esiyikhethele zokona ngathi sowuhamba nomoya wena. Kunabantu othola ukuthi lo muntu athi yabona ngiyabiyeka utshwala, right? Athi sengizohlala endlini ngiphuze. But immediately aphuze u1 sekazifuna ephumile eye kuleso sport eyohlala khona umuntu owayigcina aphuze 2 aphuza 2 manje sekaku 12 18 yamadambi or amakhena. Kodwa lo muntu ekwazini kwakhe sober minded uphuza 2. So how sure are you ukuthi kusaqhuba wena, kusaqhuba your spirit? Because in most cases uthola ukuthi and le indawo lapho ekudlulela khona abantu esikhathini esiningi ayipheli into yakhona kungaphelanga ngempi. Kodwa asikaze sibone kugezwa, asikaze sibona kuhlenzwa kuthiwa okay umuntu uzolandwa nani. So nisho kangakanani ukuthi nisahleli niblome nodwa? Usho kangakanani ukuthi labantu ohleli nabo blome nabo abantu abasaphila yini? Kukhona abantu baze bahlanye makangayanga kulo ndawo umbone ukuthi angakubulala ngisho ukukubulala just because urefuse ukuthi aye kuleyo ndawo leyo. Eminye imimoya esihamba nayo akusimoya, akusukuthi mhlambe kukhona into wrong ngedlozi lakho, but sekungenelele imimoya engahlangene nawe. Uthole there are so many stories athi umuntu hayi man yazi mangihleli kuleya ndawo khona into engiyizwayo but akakwazi uku-identifya kahle ukuthi yini le ayizwayo. Abanye abantu they end up balala nabantu abangabazi because akazi nokuthi uke ulala nobani kodwa the feeling is there ukuthi bengileli nomuntu, akazi kodwa ukuthi uleli nobani makahleli kulezo indawo. So zigezwa ubani le indawo, zilungiswa ubani? Because naba bantu balibe bedlula abadlula imimoya idlula ingalandwa ingagezwa. Okay? Indaba yami sekutheni ungabocabanga ukuthi isimo sakho, especially isimo sokuphuza, it's normal. Not everybody isimo sakhe is normal. Because angicabanga ukuthi kukhona isimo esingakwenza ukuthi mawuhlele endaweni uphuze ungabe usacabanga ngisho ukudla. Ungabe usacabanga ngisho ukudla, ungabe usacabanga ngisho ukugeza. Ungabe usacabanga ngisho ukwenza izinto ezi-right endlini. Iplan yakho bokuwukuthi uzohlala la endlini uphuza 2 yakho or uphuza amakhena akho, whether it's 6 pack la endlini. Kodwa for some reason once wavule i1 kunento ethi sekufanele ngaba usekho la so kuleya ndawo. Uyabona ukuthi awusekho in control of anything. Omunye waya kule ndawo wahlangana nomuntu once or wayitshela ukuthi uhlangene nomuntu once, so you keep on going back thinking uzomthola lo muntu. It was once of you're not sure whether umuntu ophilayo or umuntu ongasekho. Kunezitori eziningi guys that abantu mawuyibona noma eyiqoqa noma mhlamba umlungisela ubone ukuthi akusese umoya oyedwa owodwa sorry olawula la. So how sure are you ukuthi lento iphuzayo kusese yiyo yini? Khona omunye umuntu othi hayi man yazi isavana yalapha nesavana ya kule ndawo mhlambe mawucompare ukuthi hayi akufani, azifani. And evamisa ukuba mnandi lapha ehlale kuhamba khona umuntu okuhamba kushona khona umuntu, ivamisa ukuba mnandi iba extra cold.
ayiyekeki. Why? Asisho ukuthi siyaphoqa or mhlambe sigceke into zabantu or imabhizinisi abantu, kodwa ezinye izinto osuhamba nazo wena akusizona ezakini. Eminye imimoya osuhamba nayo akusiyona eyakini. Omunye une-problem yokuthi njalo make waphuma waya kule sport ubuya alahlekelwe i-part of impahla yakhe, whether it being iskipa, ibra, akazi la ukuthi uzishiyaphi, but most of the time makahamba yalapho buya alahlekelwe leyo nto. Omunye uyaya mase kufanele kubuyelwe ekhaya sekalahlekile akasalazi ikhaya lakhe. So ake siyibheke imimoya esihamba siyithatha. Ake siyibheke imimoya esihamba siyithatha. Yes, it's all nice and because if ubuka kahle isimo sempilo manje notshwala, hayi man, no bekuphuzwa, sikhule abantu baphuza, abantu badala baphuza, kodwa it wasn't like this. Sekukhona abaze bayinikela ukuthi sengiphuza ngize ngiphuze konke, it really doesn't matter anymore whether lobu kuphuzwa umuntu omncane or omdala, sengize ngayinikela. Why is that? Omunye mayeqeda kuphuza faneke ufuna umuntu wesilisa lapha ngakhona or ufuna umuntu wesifazane lapha ngakhona. Why is that? Ake siyibheke imimoya esihamba siyithatha. That's all I wanted to say for today. Ake siyibheke imimoya esihamba siyithatha. Ngiyabonga.